Yabona nje uma ngabe sikhuluma iqiniso, umuntu wesifazane uma ngabe esemekeziwe engakamtholi umntwana usuke seyifakile i-application yokugana esithenjini. Uma sezeke wathola umntwana-ke, hhayi-ke sekufanele-ke loko-ke eshade ikhehla elidala elashonelwa umakoti. Angazi noma kuzwakala kahle yini. Kodwa ngelinye ilanga ngizoyichaza kahle-ke le nto ukuze abantu beyizwe. Awu, usuqalile nokushuthi ubungasho ngani? Siphinde sinibingelele babukeli bekama-VTV with Prince Bheka umndeni kaZulu enyakeni ka-2025. Sethembe ukuthi u-2024 abantu ubaphathe kahle noma bekuwunyaka ongemuhle nje kahle, kodwa-ke sethembe ukuthi-ke kulokhu kuzoba ngcono. Bese siyiyeka-ke le nto yokulokhu sithi kazi lo nyaka usiphatheleni. Cansi abantu sesifundile, singabantu sesifundile ukuthi kuye kuthiwe yithi esiphathele unyaka i-direction, wona-ke mosulandela thina. Sekungenzeka-ke nje okwenzakalayo ngoba phela uNkulunkulu ohlela izinto. I hope siphathane kahle-ke ngonyaka odlule. Yikho-ke nje okubuhlungu ukuthi siqale unyaka omusha, kodwa suxuba neviki langonyaka odlule, kanti thina sifuna ukudlula kuleya nto yangonyaka odlule, siqale ipheji elisha. Kodwa kwenzeke ngenkani lokho, uNkulunkulu wazi ukuthi yini iqondane kanjena. Namuhla-ke ngithe ake ngikhulume nje ngento emfishane, ngoba abantu bayathanda ukuthi beqhathanise indaba yedlozi nezinto ey'ngasile. Ngicela ukusho nje bold and confident ukuthi ey'ngasile, njengokuthi umuntu elokhu ekubuza nje ukuthi ngokwedlozi kuthiwani ngendaba yokukhotha. That's a nonsense. I'm sorry if kuhlale kabi lokho, kodwa kufanele kulokhu kubuzwa leyo nto. Namuhla-ke ngizokhuluma ngendaba yedlozi nalento ekuthiwa i-woman on top. Ngokwasedlozini, ngiyaxolisa uma unombono ohlukile kunalokho. Ngokwasedlozini, there's nothing called woman on top. Iyichilo kini nobabili eniyenzayo, ngaba ilo wesilisa okuzogitshelwa phezu kwakhe, kube yilo wesifazane ozogibela phezu kowesilisa. Mind you, intombazane ngokwesintu noma ngokwedlozi ayisondeli empephweni, noma-ke phela sekukhona izinto ey'baphoqayo ukuthi besondele. Kodwa nje ngokwesintu ayeme lapha abantu besimame noma besifazane beme kude lapha, ngisho ngabe kuthiwa into yenziwa uyena, kodwa akasondeli. Kangakanani-ke esezogibela phezu kwelinye idlozi la komunye umuzi. Umuntu onecala elikhulu uye lo wesilisa ovuma ukugibeza intombazane engasondeli ngisho empepheni emsamo wakubo ukushisa impepho, yena uvumela ukuthi igibele phezu kwedlozi layo. Nalo futhi ngoba nayo intombazane inalo idlozi, nalo liyayilwisa ukuthi ihambe igibela amadlozi abantu noma ithatha idlozi layo iligibeza, noma abadala bakubi bagibeza phezu kwabantu. Angazi-ke le ntombazane ihamba yenza i-woman top kubantu abahlukene ukuthi asemangaki amadlozi esiwapitshizile, ukuthi idlozi layo selinjani ukungcola ihamba ipitshiza amadlozi abantu. Ulaka olukhulu kunalo lonke ilolu lalamadlozi ehamba uwapitshiza ngoba azohambe ehambe ey'lwele. Awucabange mhlambe nje usegibele usenza ama-woman top awu-4 kubantu abahlukahlukene, shuthi usepitshize idalwa okanye amadlozi abantu angaphezu kweka-4, ngoba phela amadlozi abantu alilodwa liba inqwaba. Ngiyabona-ke uma sikhuluma ngokwethongo ngoba ithongo lomuntu lihamba ngalilodwa, shuthi usepitshiza amadlozi amangaka. Lolu laka uma ngabe lubuya back kuzokwenzakalani ngempilo yakhe, kuzokwenzakala ini empilweni yakhe nabantu abasondelene naye. Angazi noma bangizwa nabantu ukuthi ngithini. Shuthi-ke nje ngokwe-woman on top ngokwedlozi, i-woman on top icala elibomvu futhi elibucayi, ayilokothwa nje nangebhadi. Angifuni ukukhuluma ngalokhu kokukhotha ngoba abantu bayathanda ukuhlezi bephikisana ngakho. Angiqondile ukwakha i-debate. Bengixwayisa-ke abantu, ngiyacabanga ukuthi sisi ohamba ugibela amadlozi abantu uthi wenza i-woman on top ugcinile namhlanje ngawuphinde uyenze leyo nto. Nawe bhuti ohamba upitshizisa idlozi lakho uhamba upitshizisa amadlozi akho nabantu besifazane abahamba namadlozi abo kodwa bengasondeli eduze
bengayishisi impepho ngisho emakubo bengasondeli. Kahle kahle nje singakusho sikucacise nje ukuthi inkulu impi obhekene nayo wena ngoba uzofike uliswe yila madlozi abantu ney'dalwa zabantu, uhambe uy'pitshiza, uphinde ulwise ilezi zakini iy'dalwa namadlozi akini, uhambe uwagibeza phezu kwamadlozi abantu ongawazi noma angcolile noma angcolile. Shuthi uzolwa nayo yonke, uzolwa izimpi ey'mbili ezasekhaya kini zamadlozi akini kubo la madlozi uhambe wapitshiza. Uzoyilwa kanjani-ke ngoba yimpi yakamoya lena? Musu uhamba uthi uney'bhadi nithi niloyiwe ninemdliwa kanti inina eniy'landela izinto ey'kanje. Ningayithathi-ke personally le nto mase ningibuza ukuthi mina angikwenzini noma ngiyakwenza. Thatha isiyalo, uma ungasifuni isiyalo qhubeka, kodwa uzokubona i-most yabantu besifazane abenza i-woman top. The fact is that most of them they are not successful ngaphandle uma imfice ewumsindiso. Siyabonga. Ngokuzayo-ke ngifuna ukukhuluma ngendaba yamakhosi akwaZulu.